Zibonakala isekude kuphela inkinga ngombango othinta ubuholi nendlalifa yakwaShembe. Isinqumo senkantolo yomthethosisekelo kuyiyona yokugcina ukudlulisela amacala kubonakala senze okuncane uqeda lenzuka ikeyi esihlonise phakathi uzalo lakwaShembe njengoba umnumzana Mduduzi Shembe nobaba omncane wakhe umnumzana Vela Shembe osewakhothama bebeseyinkantolo. Inkantolo zathi indlalifa umnumzana Vela Shembe ngokunjalo nenkantolo yomthethosisekelo ngolwesibili isichithile isicelo sika mnumzana Mduduzi Shembe sokuthi kusetshenziswe usomqulu ongumongo webandla itrust deed ukuthi kusetshenziswe yona kunomthethosisekelo webandla ekutheni kuqokwe umholi. Lolu hlangothi lwaseBuhleni luka mnumzana Mduduzi luthi lwazi yena namanje njengomholi walo. Ahamba saya eGospel lapho kwafika khona kwaqhutshwa umcimbi oyingcwele ukugcotshwa kwamakhosi aseNazaretha. Kwase kuyapheleliswa ke konke. Ngalokho-ke kungakho simile sithi silandela unyazo lwezulu uyena mholi wethu esithi uShembe. Khona manjalo uhlangothi lwaseThembezinhle oluvunwe yinkantolo luthi seyisemome inhlelo zokuthatha ongokwalo okuhlanganisa ikomkhulu lebandla eBuhleni okumanje kusingathwe uhlangothi lukaMnumzana Mduduzi Shembe. Ubona ke manje ukuthi ukungeneka kwalapha ekhaya kuzongeneka kanjani. Ziningi imicilikisho engenziwa enelungelo lokuyenza emva kwalesi sinqumo esiyivumela ukuthi isingangena khona. Sokuyona ezobona ukuthi izongena kanjani lapha. Noma kulukhuni noma kunjani sokuyeka kuyona inkosi kubona ukuthi ingena kanjani. Imithetho bikhona makukhona okulukhuni iyobona imithetho ikwazi ukulungisa kungene ngokuthula into enkulu ukuthula ngeke singene ngendlovu yangena. aseThembezinhle sebekhiphe isixwayiso esishubile ngalabo abayibona njengabaholi baleli bandla njengoba bathi bona bazi oyedwa kuphela umholi okunguphinda kukhanya kwelanga Shembe. Eindabeni ze SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.